Phakathi unamanga, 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 indoda unamanga, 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 mothi ungasifaka unamanga, unamanga, unamanga. Winsizwa yini wempemu, winsizwa yini njengoba unjena, uthi winsizwa yini wendoda, uthi uyinsizwa njengoba unjena, winsizwa waqhathwa ubani, wena uthi winsizwa waqhathwa nobani, njengoba uthi winsizwa waqhathwa ubani, njengoba uthi winsizwa waqhathwa nobani, apha amagama akho kunsizwa mfana, njengoba uthi winsizwa waqhathwa ubani, apha amagama akho kunsizwa mfana, njengoba uthi winsizwa waqhathwa ubani, uthi uyinsizwa wena ke mbhemu, uthi uyinsizwa waqhathwa ubani. Mina ngaqhatha umthokozisi umfowethu, mtshele wena waqhatha ubani. Mina ngaqhatha usibonisa umfowethu, ngitshele ndoda waqhatha ubani. Mina ngaqhatha usiyando gazi lami, ngitshele nsizwa waqhatha ubani. Mina ngaqhatha umsa umfowethu, ngitshele ndoda waqhatha ubani. Njengoba uzibiza ngomculi wena, baba abalandeli bo abakuthandayo. Njengoba uzibiza ngomculi wena, baba abantu bo abakuthandayo. Njengoba ulahlwa nayigazi lakho nsizwa, baba abantu ye abakuthandayo. Wena uthi insizwa waqhathwa ubani, njengoba uthi insizwa waqhathwa ubani. Musu ungivimba mlotshwa ngishaye lento, futhi yanuka nje ayigezanga. Musu ungivimba amabhlukwe ngishaye lento, futhi yanuka nje ayigezanga. Musu ungivimba ngeze ngishaye lento, futhi yanuka nje ayigezanga. Wenkomo zobaba, nkomo zobaba, ngazibuya ngazilala emaqeleni. Wenkomo zobaba, nkomo zobaba, azibuya ngazilala emaqeleni. Awuzoyisutha induku yemfana, ulusa kanjani mazilala emaqeleni. Hayibo, yebo, nhlaba wathi ubhongo lamsoba fika ubusikazashi wathi avola lamakhunanza selukuhle inkomo zokuphela emahlangeni. Sijudula yimi njalo uthi utiktek. Elami logama ngaliphiwa zinsizwa. Untombi zimlandendini. Elami utelo ngaliphiwa zinsizwa. Umancizwa ancinza inyama zaxaxela isimini into engokoshele ngisho emaqhikizeni. Elami ngaliphiwa ngintuthuka umfakazona. Indaba. Liphe lakho lomsizwa. Ngizwile mfana mthusi uyangikhuluma ufonela abantu ebusuku uthi ewululamani unengoma asezoyikhipha uyanedelela. Hawu, uma unenkinga nami indaba ungasho. Ngoba ngakubiza wena ngafakaza umngani wami ngathi ndoda. Khuluma. Yini engayenza kuwe eh? Wathini wena? Hayi wena Diba, anginankinga mina nawe empijana. Umuntu enginenkinga naye yilo muntu obukade usebenza naye. Anginankinga nawe. Oh hayi ngase ngithi mina hayi. Okay, kusho ukuthi ayikho into eyinkinga phakathi kwethu sobabili. Mana ufuna ukuthi ungisolvele lo ex lona. Uthi umculo wena. Uyacula. Ngifuna ukuthi sicule sobabili ke sisho kanje. Lalela. Uzongilandela-ke wena. Wentombi zangabitshelele, sehlala kophethu ngizoshela kanjani. Wentombi zangabitshelele, sehlala kophethu ngizoshela kanjani. Zangakithi, sihlala ku-Facebook, soshela kanjani? Wentombi zangakithi, sihlala ku-Facebook, soshela kanjani? Ubhalansise emabhlukweni, angikwazi. Uyeke umculo mfethu, uyeke, uyeke, akuyona into yakini lempahla. Hawu, yini le futhi? Yini leyo mana? Hey, yini leyo? Jiba, ngifuna imali yami, imali yami futhi manje, iy'mpahla esasisebenzisa sandawonye. Funa imali yami, jiba mfethu. Ngakhokha, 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 kodwa usindwa amabhluku lwabili. Msemhlabeni kunzima. Babo sisi bakho laba abanenithi nabo, njengoba ucula lolamani, ucula nje yithina, njengoba udumile nje lolamani, uthi culani phela, aniculi ngani? Culani, funa ukuzwa niyokinyeka lapho, inkinga ziyafana. We Jehova msindisi, uthi ngasho yimi njalo wethu udika udikideki umntakamama. Oh, uthi ngingazibongi ngoba kuthiwa ngiyacwenza kaphela mina nginsizwa, nginezibongo, ngiziphiwa zinsizwa. Ziphe zakho, niyosho imlolozelo, untshontshe ney'bongo zabantu. Hawu, ayikho lento lento. Ima-ke, ima-ke, ngifuna ukuphuma manje, ngifuna ukuthi sawubiza kwanyana enkulu, ndiza phezu kwemizi bezwe ngeziga, abanye baphuma bheka, bathi nyoni nikelele, balobhekisana lukho hamba ngamanye amaphiko, ngase ngithi hlala mfamlo njalo ohleli khona, ngihlala nami la ngihleli kodwa, kwazise phela thina siwa amaphiko. Le ndoda, le ndoda, sikhulu isizwe saseShuni Nation. Hey baba, woza, ima kubala le nsizwa lezi, mqondisi, lalela unkululeko mfokatshaka. Hawu, ngithi mina mlotshwa, insizwa leyo kubumpeli bakhona futhi katshaka, insizwa futhi leyo. Ngikhuphuke ngize ntaba ehlokuthi, ngithi isindo sengezengeze umazi umfokaxaba, uyawathanda amaphikuza, akawuvali umlomo. Kuba umlungu bakhona futhi kaxaba, kuba unkanyiso wazolahla phansi isikibha seqhawe, wathi mina ngithanda amaphikuza, ngeke ngilandele amanye amaqhawe, zikhona insizwa eshaya kahle kanjena ngakithi. Hawu, kodwa ngamshiya kanjani nkosi yami uSinodi fakasosibo? Uvela phakamisa izandla, athi adi nganiphuma mina abafana bami, hayi nizinkinga. Kuba usinabo, kube uqapheni, wazi wathi uqapheni na? Hayi, mina ngudiba, ngangeke vele ngize ngiyeke umculo, cha, uyawushaya umculo lo mfana. Ngiqhubeke ningibabale ngoba mhlawumbe ngizobe sengiyagqilaza. Kuba uthembile, uyamazi yini? Oh, konje ubaza onabo abalandeli wena, ushutha nabo abantu. Ima-ke, ungayishiyi insizwa unkululeko umfowethu wasekhaya phela ubaba. Kuba umsana thatha khwaya, kuba umthokozisi, kuba usibonisi, kuba usiyana ugazi lami, uthi sihambe ichoma ngami le emazweni, athi hayi wakithi mfana undiya ngasuka niniyeka mfana, okhomba ukuthi mina ngiyinsizwa, into yami ithandwa abasekhaya, ithandwa abangaphandle. Uvela nikini ikhadi uma ukuthi uyashaya ingane yami madoda, awusuka niniyeka. Mina ngidlula iy'nsizwa zingakhela uzungu, zithi sizombamba kanondaba, adlule zibambelele esinqeni, zijike naye, zimbukaza yositha. Oh, kodwa nkosi yami, mina ngiyinsizwa phela mfana kithi, futhi ngiyaziqhenya ngomsizwa bami. Ima-ke, konke engifuna ukuyisho la, ngihamba ngedwa phela mina, ngihamba nensizwa, ngihamba nomfo kamlomo, siqoqoqa somuntu emfushane, uphuma ejazini, isilwane somhlolo. Awu, kodwa wena awunazi isibongo ndoda, ye untshontsheza abantu baney'bongo zakho nje ezizohluka, ukuthi uma uzibongele ingalokhu ufunisethwa ubani-ke lona, ngabe ubani lona? Uyeke futhi ukushutha nabalandeli babanye abaculi, yenza abakho abalandeli abazokuphambisela izandla njengoba kwenziwa nje ngumaphiko khozi. Ubuze xolo, ubuze eflat, ubuze ehlokozi, ubuze-ke phela futhi nasemzimkhulu, ukhuphuke ehadini. Angisafuni ukuyiphatha yale le embumbulu ngoba safika sashiye lingaziyo igama, sasifuna ukuhamba nathi intombi suka niniyeka. Oh ye, wena waziwaphi? Oh, wagida, wagida ingoma ingadlali, wagida washona phasi, wavumbuka ngezwa ndoda. Hey ndoda, hey, ungaboyi endaweni la ungadingeki khona. Babethi uma bekuqasha uthi hey, nina isound, angifuni ukumosha amandla ami, ngifike ngigide lapho ngishone phansi, ngivumbuke, ngigidele umoya nje. Kodwa-ke ma ngiphele mina kwanondaba, ngoba vele ekuthule ngangingazelanga ukuzodelela mina, ngangizela ukuzodlala ingoma. Kodwa yekela ukufonela iy'nsizwa ukuthi mina ngixabene nazo, ngixabene namuntu mina, uwe kuphela nje umuntu ongizondayo. Oh, nalokhu-ke ima ngiyivale mihi qaha big.